Baba Mfundisi uGumede, ngicela ukubuza ukubana uthini ke ngalabo abantu othola sebethephe amakhasethi sebeyadayisa lapha ezitaradeni benza amafoni khonga. Topi, ngiyakuzwa mfana le ndawo ebuhlungu bazimbungulu labantu sodila nabo. La bantu basuka bezitshela ukuthi thina silahlile, bezitshela ukuthi ilifa lezithutha lidliwa ngabahlakaniphileyo. Yabasiqinela. Ya kubuhlungu Topi madoda, asibambanene emcinweni madoda. Ekakulondolwane madoda yomabhenda amakhulu athini. Labo madala boy nabo khoneni madoda. Ake lizama ukunyikinyeka madoda. Akubaculi bonke ithini ngalaba abantu abathatha umculo wethu bedayise ngokungekho emthethweni. Akubaculi bonke ithini ngalaba abantu abathatha umculo wethu bedayise ngokungekho emthethweni. Akubaculi bonke uma sibambaneni silisane laba bantu abathatha umculo wethu. Akubaculi bonke uma sibambaneni silisane laba bantu abathatha umculo wethu. Akubaculi bonke uma sibambaneni silisane laba bantu abathatha umculo wethu. Akubaculi bonke uma sibambaneni silisane laba bantu abathatha umculo wethu. Sisebenza kanzima madoda, uyathola omunye umuntu ethatha umculo wethu madoda. Sewusebenzisa ngendlela engaqondanga, sewuthatha awudayisa ezenzela phela ezitholele yakhe inzuzo madoda. Akubaculi bonke ithini ngalaba abantu abafuna ukuziphilisa njengezingulo. Akubaculi bonke ithini ngalaba abantu abafuna ukuziphilisa njengezigisi. Nyathela wena. Ngisho phela ukubana sisebenza kanzima madoda. Uyathola umuntu efuna ukuthi umculo wethu awuthathe ngenkani madoda, awusebenzise ngendlela ofuna khona. Lapho ufana lo mdlenguli noma isikizi madoda, into efuna ukudla egazini ngenkani. Basivisele emuva, basivisele emuva, labantu basivisele emuva, basivisele emuva, labantu basivisele emuva. Basivisele emuva, basivisele emuva, labantu basivisele emuva, basivisele emuva, labantu basivisele emuva. Waza! Emuva lina lisivisele emuva, lisivisele emuva, shuwa lisivisele emuva, lisivisele emuva lina lisivisele emuva, lisivisele emuva, shuwa lisivisele. Walapo!
kanjalo Vincent wena. Nyathela, nyathela. Hlala. Cho. Nyathela. What's anazo Thiza wena? Move,